Yeah, ngikhathele. Ngikhathele kusho nobuso, kusho yonke into, but kunesimo la before ngize ngidlulise eminye imisebenzi umuntu abhizi ngayo nayenzile nakade yenza, including attending to the consultative meeting with abahlali base mhlambe ngaphansi kwamakhosi aseMatheni kaMandlakazi, inkosi yase inkosi ya uMlaba, mhlambe nenkosi uZungu. Kune kune kunezinto engizothi ngifika kuzona, but kunendawo ekufanele ngiqalile kuyona. Ngi concerned indlela ekwenzeka ngakhona eofisini nami elinye ngikulona, iofisi lengonyama. Izolo when I was called by amaphoyisa ase e-ofisini kaGeneral uKhumalo kwi-cluster, sizoba nenkinga. Today it's Wednesday, bekufanele ngabe kuhlanganiswe ukukhuluma phakathi kwendlunkulu because njengoba kwaziwa kunoqhekeko phakathi kwendlunkulu, and it was painful seeing ingonyama esibayeni ngesikhathi sokwaba, njengoba kade kukhona umyeni engena, umdolomba engena endlunkulu. Seeing ingonyama mayingena esibayeni ithola mhlambe less than 20 people from umthimba kamakoti, abantwana bekho, noma engabe siyakhuluma ngabantwana ngokwendlunkulu yonke, but kunabenhliziyo abasuke beseduze, ukhuluma ngabantwana kazalwa nabo, abazali, obabekazi, obaba, nomama nabanye. But into ebhlungu engidiscover endleleni kwenzeka, mhlawumbe ngizokuchaza kakhulu okunye mangabe kuqhubeka isikhathi ukuthi sifike kanjani la. Kuthe uma kufanele kuhlanganiswe lo mhlangano wanamhlanje specifically obuzobuthinta abe abe aba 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 abazalwa kanye nendlulamithi qobo, ngezwa sengizwa ngo Mr Faku, uFaku as iPA yengonyama, ukuthi no, kuzofanele simise yonke enye into because ingonyama i-threatenisha ukuthi kuzoyiwa enkantolo, kwi constitutional court, and kuzofanele zime zonke ezinye izinto and ngime kancane ngezinto ezithinta iPR, njengokubekwa indlulamithi, uthi icela ukuthi ngiyenzele lezo zinto nokulungisa igama layo ey'ntweni ey'ningi ezenzakele outside umsebenzi ke bengivele ngiwenza ngokwendlunkulu, ngokwe-stakeholders office. So to an extent yokuthi inginike i-office ngaphakathi esigodlweni eMashobeni. But ngesikhathi ingitshengisa i-office ingonyama, ngibese ngisala no Mr Faku, mhlambe engithatha through into eyenzakalayo e-officeini nokunye before nje okay, ingonyama inginike nama responsibilities, ike yakusikaza ukuthi kule kule kula kule kulokuhlangana obekuzobe kuyizolo, okufaka ama stakeholders nokuhlangana ya, okwayizolo, ay Mageba, kuzofanele sifolose ngawe ey'ntweni ey'ningi, mhlambe njengondunankulu, ngoba isekela ndunankulu likhona, ekhuluma inkosi uChiliza, and isikhundla ebekade khona kuso umfundisi uThulasizwe. So lokho ibizokumemezela emcimbini ebekufanele wenzakele izolo. Now kuthe mayiphuma indlulamithi sihlele office, well, we went to indawo leyo kulindela, yaqhubeka ngizothi ukungilontsha kind of. There are people who were not happy, who were surprised, bacabanga ukuthi fanele ngabe asizwani or sinjani, futhi bamangaza ukuthi ingibone indlulamithi is so happy to see me and excited, iqhubeka ingena enkulumeni, kanti bona bacabanga ukuthi kunodonga phakathi kwami nendlulamithi as from izinto abayibukela from a distance. So kuqale kwaba nokuxokozela kakhulu because later that day ngithi into Mr Fakwe athi, hayi, seyifikile nawe kuwe eyifana nezafika kimi. Nginama video engiqeda ukwasendelwa, kuthiwa ngifuna neduze kwendlulamithi, nani nani. But angikuxoxele ke, welcome to my world. Mina ngilwisiwe kakhulu, angifunwa umuntu la endlunkulu. Abale ukuthi umntwana waka umntwana uboba Mbambo bafunwa ama Hawks kumanje, they owe about 5 point something million, angazi ayithathe kuphi, nobani million awuthathe kuphi. Abale nje abantu abaningi, abale umntwana Thulani ukuthi iNdlulamithi basusile eduze kwakhe, ubale izathu kabalaya, abale abantwana baka umntwana basosuthu abagcina befuna ukwenza izinto ngendlela yabo. Baningi abantu ababalile, umntwana uZebloni and others. And the way abekhuluma ngakhona, he was celebrating that usele kuleso space, abantwana bebefuna ukwenza izinto indlela abenza ngakhona. And the entity, ama entities engonyama bekhuluma ngama foundation angawazi nokuthi akhandwa obani, uyisusile yonke leyo nto leyo. Entity ebikade ikhandwe uNdlunkulu kaMayisela, wonke lezo zinto uyisusile, uqala kabusha the foundations, owukuthi njengamanje uregistile and ama NPCs, and uregister nenye NPC ngo in partnership naye iNdlulamithi, as if yena is a partner with iNdlulamithi. And uyayihlela izinto, seyikhomba ukuhleleka. And uthi ngimkhandile, ngimenzile, he's been sober for 7 months plus at least, because bebedlala ngaye iNdlulamithi, beyidlisa ama drugs ukuze bayisayinise izinto abafuna isayinwe ibona, and ibingasafuni ukuthi kwenze lokho. Ukukhuluma khuluma yena Mr Fako, sikhuluma azafike la ekhulumisa khona indaba ukuthi he's developing i the palace eMashobeni, njengoba sise officeini, zithini athini amaphupho eoffice, but okuningi bekade kuvinjwe abantwana kulezi zinto. Lithe lami i-priority manje, can we make sure ukuthi indlunkulu iba stable, iba nokuthula kuyo yonke enye into kuqala, then lezi ezinye izinto okhuluma ngazo ayisiyo priority. Athi no, into eyi-priority, kusuke kwangena abantu aba-wrong la, yabo nje ngisele ngedwa nginhla nje, abekho abantu abangidingayo because izinto zeNdlulamithi mina ngizenza indlela engizenza ngayo. Angitshele ukuthi there's a development ekufanele ibe khona, like the tourism site. Isimsizile i-AfriForum, yamenzela ama-maps, yamshuthela naphezulu, like ziningi izinto that left me so concerned ngale ndlela yokuthi sibheke phi. One, he's celebrating that he was able to deal with indlunkulu yaze yaphuma, yawophuma ngomnyango, forgetting ukuthi ibona abanikazi bento ekhulunywa ngayo, kusekhaya la okokuqala kukhona. And okwesibili and okunye ke okubona ukuthi kushuthi azizofika la kufanele sifike khona. Then there was a visit by the MEC ka finance, uRoger, oh, Mr Roger. And okay, ngingene officeini. Before that ngibe bekubusy nje on the day, ngihambe nge officeini. I think there were people who were not happy to see me there or were surprised, because kunabantwana engabona bengibuka ngenye indlela. Nakhona ukhulu ngikhuluma ngabantwana bakaMinya, to be specific. Athi bahlupha abantwana bakaMinya, iNdlulamithi ayisadingi ukuthi beseduze kwabo because they are busy pushing i-agenda ye-IFP and imposing into ye-IFP phekwendlulamithi. But yena as uFaku, he has a good relationship no Nxamalala ngokwe MK. That's why bekufanele kupush indaba yokuthi akasuswe with the vote of no confidence o premier because of how they behave. And kwakhona ukuthi umasipala ugcina ungafikanga is because but they are busy pushing agenda yeNkatha phezu kweNdlulamithi, and fanele enze sure ukuthi he defends that. Kuningi kokunye ekhuluma nje, okunye angikwazi nokuthi ngize ngikhulume kulesi space. I'm trying to pick and choose izinto engingazikhuluma actually, because ezinye zazo zibucayi ngale ndlela. Okay, enye into, what can you do facilitate indaba yokuthi fanele siyolobola uNdlunkulu Mawewe? Uthi we forced and we pushed ngempela and it worked, indaba yokuthi sifake uNdlunkulu uMdolomba. Okay, because the plan is to have uMdolomba, then sihambe siyolanda eSwazini, then eventually izothi fall off indaba yomshado ka umshado kaNdlunkulu, uNdlunkulu ukaMayisela, because now she wants 50% of everything, and no, we can't afford to have him take 50%. Ikhona indlela ekudilwa ngayo nakhona, ababhizi ngayo nabameli. And then we'll have to facilitate indaba yokolanda uNdlunkulu, yokuqedela inkomo zakaNdlunkulu uMawewe, but usahlanganisa. And my other concern was that lezi zinto ekhulunywa ngazo akusize zanombani, akusize izinto that can be facilitated by strangers, izinto zendlunkulu. Indlulamithi inabazali, inama siblings, noma ngizothi inamafowabo nodadewabo, and on moreover they are extended members of the family akhona. Now it really concerned me. And okay, then wadlula wakhuluma ngendaba ye, ye, ye yokuthi kunobukhosi bakaMncube, okuyibona ekufanele umuntu esebenze ngabo ngempela, like i-AfriForum is interested along the coast and ngale ngako St Lucia and other places. Ngithi mina kade nginabo abakhwanazi and sikhulumisa lolo daba because indlela eselithatheke ngayo lizokwenza izimo zibe worse entweni esibhekene nayo, but sisakhulumisana. Same night kade khuluma zonke lezi zinto, spent the whole day. Oh, sisakhuluma kungene lensizwe enye khona esebenzisana naye officeini, avula isikhwama, amchomele ngemali sesikhwameni abesiphethe, yabo, lezi zikhwama zalaba abafowethu laba basuke befaka into ezincane phakathi ezikhwameni zabo. So avule lo, acele imadlana encane, athi hayi, avule, hayi, thatha, yazi there's a lot la ivele khona, like yabona kube lula to talk about that. Ayafaka isandla lo, aphume no 200 ranjana, yabo, athi hayi, ngisazokunika, ikhona lento, don't worry, yabo. Then we went back to i-office. Mase office, and then he took me through the amaphupho ke, njengoba ngisho ukuthi sekuthathiwe nama maps by AfriForum, fanele kukhandweni kuphi la within the yard nayo yonke into. And before indlulamithi ihambe, icele to beef up i-security, ithi icela mntwana afaka amasosha la, amasosha agade isigodlo, because lento enziwa abakhwanazi iyathusa. Ngiyezwa ukuthi hayi, uya eziyaqina lezi zinto, bathi bazoya enkantolo. That was before baye enkantolo, bathi bazoya enkantolo. Okay, I took the instruction ngokujwayelekile. Then later that night, around abo 11 ebusuku, he sent me the message u Mr Faku, athi indlulamithi ithi bewuthini la, ungisendela ivideo kuma video amadala, ithi bewuthini la. I didn't entertain the message, ngimzibe. Few minutes after that, ngisendele umntwana Thulani message ebithi ucela ukungibona, athi ithi indlulamithi icela sikhulume. Okay, ngiresponde to umntwana Thulani, ngithi no, ngizobe ngikanongoma by 7 a.m., singahlangana khona. Send a message athi no, angihlali kaNongoma, kuzobe ku late, I mean kuzobe ku too early because ngisuka kude. Ngithi mina okay, then u10 at least ngizokulinda, because fanele ngihambe nge-officeini ikhona emashobeni. Ngithi ngizokulinda. Athi okay, ngiyathokoza ndaba ezithi hayi, sivumelane. And it by 9:30 mntwana Thulani ubesefikile la besithe sodibana khona kaNongoma. Or before that, ngitshele u Mr Faku ukuthi hayi, ngizodelaya, ngisazobona umntwana Thulani. Athi I know ukuthi uzothini umntwana Thulani, I know ukuthi uzodila nami, uzokhuluma ngami, nani nani. Athi kodwa ayikulungile, sokhuluma uma ufike e-officeini. Athi but usaya lapho sekufika amaphepha okuseva indlulamithi alethwa abakhwanazi, and ay, isimo sikho right. Bese ithi mina I know, ngizofike ngiwabona mangifike e-officeini. Athi no, it's okay, sokhuluma masifika. But he wanted to engage more ekuthenini ukuthi ngilindeleni from umntwana Thulani, uyabo. Ngithi mina no, sokhuluma mangabe sengifikile e-officeini. Ngimchitha, avele nginakho ungafuni ukukhuluma efonini whenever ngikhuluma izinto. Nangempela we met with umntwana Thulani, and umntwana Thulani athi no, ingonyama ithi icela ngikubone nokuthi ngizwe ukuthi uthini umhlahlandlela indaba yokusebenza. Futhi ngiyajabula ukuthi kunezinto eni ozenza nengonyama, because bese si feel sidelined ngoba uFako uthi akucaci ukuthi ngenza muphi umsebenzi. Uma kuthiwa ngu-spokesperson wengonyama, ngu-spokesperson wengonyama, kugcina ey'ntweni lezi engisuke nginikwe zona. Impilo yakhe personal ne-personal office nezinye izinto angeni kuzona. Now I'm confused ukuthi yini kahle kahle kufanele siyenzile, but you are glad ukuthi umntwana ukhona and sicela usifacilitate kwandaba ukuthi kufanele sizazi simiphi, to an extent yokuthi ingonyama yangifonela ngise-airport kuyiwe eDubai, yangibuza ukuthi, "Hawu, ukuphi, Mageba?" Ngathi mina ingonyama ibikade ifisa ngiyisize ngani. Athi, "No, ngiyahamba, ngubona indawo." Akazi noma basebebuya noma bebehamba, but they were at the airport. Amangazo ukuthi akatshelwanga ukuthi ingonyama iyahamba eDubai noma kwenzakalani. Nakhona kubuya sekubuya namacala, kuthiwa umntwana ubo kaMbambo o usedla imali eziningi, uhujwa ama-hawks and zonke lezo zinto. So bese thi mina, Mageba, ngiyojabula uma sesizokwazi ukuthi sazi izinto ukuthi before zenzeke, we plan together, sazi ukuthi yini ekufanele yenzeke, bese sikhuluma nakho. Sengiyayifaka nje, ngiyadlova mina, ngifana nomuntu oxoshiwe, sengisebenzele King Cetshwayo nabanye nje abantwana. Athi kwakhona nje ukuthi indlunkulu ino inomgcaco wengonyama, kunabantwana abaxoshwa, kunabantu abantwana abavimba, athi umntwana Gibizizwe, kunabantwana abaxosha abantwana bayithola bengaphandle kwegate kakhangela ukuthi kanti sibheke phi ezindlunkulu, sogcina sifikaphi. Yabona nje, ungababona abantu abantwana abaningi yibo kulaba sebecabanga ukuthi kukubo kaZulu indlela abenza ngakhona. Can you please facilitate indaba yokuhlangana? Ngithi indlu lami ithi, ngimtshela ukuthi indlu lami ithi bicela ukuthi kwenzakaleni. Athi, "Hey, ngiyathokoza nje nokuthi nikhulume naze nafika la nikhuluma khona. You are okay, kushuthi sesizoba right. Ngiyakwazi ke, ngikwazi kudala imisebenzi oyenza, noma ngike ngisho manje noma usakwazi ukwenza izinto zenzeke, but we'll wait ukuthi usidibanise ngoba kwamanje angazi ukuthi ngenzani kufakwa." Kodwa umuntu uyithole senkingeni abhekene nayo kumanje. Ngike ngafonelwa nabasebukhosini bakaMkhwanazi nabasemancebeni, ngibatshela ukuthi angisazezenzi izinto zengonyama ngoba angizazi ukuthi yini umsebenzi wami, yini ongesiwo umsebenzi wami. So but ngizozwa ngomntwana, then sihlale ke siplanele the event le ngikhuluma ngayo, ebekuwukuthi okay, Sunday fanele umuntu aye eMtubatuba, then kwimbizo ekhona nokubona bakaMncube nabakhwanazi. Again on Monday bekufanele kuhlangane ama stakeholders, then on Tuesday kufanele kuhlangane ama, okay, kunomcimbi lo ingonyama ebikade ithi izongimemezela kuyona ezondunankulu. Then on Wednesday abantwana bahlangane bonke, so i responsibility yami ukuthi angibalande. Athi ke enye into, asi ngaphandle kokungazazi ukuthi siliphi, yabona indaba ukuthi abantwana baso basosuthu bathi yonke into yenziwa yibo, kuqiqi ba-organize, baqhama sebememezela umshado wengonyama. Sekwenza ukuthi ke indlunkulu ingazazi futhi ingayiboni ukuthi yona ikuphi kuleso space. But ke again, njengoba ngisho ukuthi ngiyathemba, Magebo, wena ozokwazi ukuthi usilekelele kulolo daba. Hayi, okay, bese singena kwi business of the day engangicabanga ukuthi mina athe mayiqhubeka umntwana ethi mina ngicabanga ukuthi kushuthi ingonyama bekhuluma ngakho ama preparations ale alezi ale alemcimbi engeke ngiyibale landela after that, but they are that critical, they are that important. And ngaphezulu kwakho konke kunezinto ezithinta yona indlunkulu ekufanele ngabe bekade beyibona, baziswa ngazo, benike benikwe zona, because even into yokuya kwi-strategic planning and also ukuthi baye kuma-portfolios afanele ukuze basebenze ibizo yenziwa umhlahlandlela wa this Wednesday. Abantwana ke were concerned abanye ukuthi ngeke babizwe nabantu bonke. Yebo, abantwana basendlunkulu bakhona, bahlukene, baningi, kunabantwana abakhulu nabo kufanele. Kufanele bacelwe bodwa ukuze bakhulunywe ukuthelelana amanzi beyibo bodwa, hayi bahlanganise nomuntu wonke. Again, abantwana abazalwa nendlunku nendlulamithi, amazinyane embube ekhotheme azalwa nendlulamithi, abazali engaba indlovukazi ezala indlulamithi, nokungaba obabekazi nobaba, mhlambe nabantwana abezilo ey'hlehlayo ukuya lapho, njenge abantwana bezilo zakadla amahlahla nabanye, mhlambe ke nezindlu even after that, because indlulamithi ifike la ethi khona without ifamily yayo ayisilutho, futhi i-prepared, but itake notice ukuthi kunabantu bebeme endleleni yalokho. Can I facilitate that? Moreover, ibifisa ukubuyelana nabakwabo bonke ngokuhlukana kwabo, including uZonda Magwala, uSimakade samakhosi, ebekuyi responsibility yami ngaphezulu kwakho konke, kanye nabo umntwana umbonisa abawobaba bayindlu indlulamithi, of which ke zikhona izinto ebeyikhulumisa ukuhamba kuya lapho ebekuthembisa and kuthatha ishape into ekufanele yenzeke. Kodwa futhi abangayikhulumisi because kuthiwa kuyiwe constitutional court, abeyikhulumisa because he felt ukuthi even if indlulamithi ibinama issues na kuba ngesihlalo, but ugqoko saselodwa endlunkulu, fanele kuzwane. We once tried that ngesikhathi kusando kusahanjwa nje inkantolo kuyiwe ePitoli, ukuthi kubuyiswane through i-facilitation yendlovukazi. Okay, wahlala umhlangano wokuqala. At the time ama abantwana baka bakadla baka abantwana bakaKhangela abazalwa kanye naye indlulamithi bekusaqala ukuthi kwangathi baphambene. At the time bahlangana, kwabe babekhona abantwana bakofihla inqindo, umntwana uThulani, abantwana nje, mhlambe abantu abaningi ababazile abaseduze kakhulu nendlovukazi namazinyane, ebekunga extend kwamanye ama members of the Zulu royal family. Kwahlangana uSuthu, wahamba kahle umhlangano, kwashoda indlulamithi kuphela, and isicelo sasithi kucelakala ukuthi niye khona kwindlulamithi bisasesigodlweni oNdini, kukhona uNdlunkulu kaMayisela at that time, ukuze kube nayo indlela ebheke ekuthuleni. Again, ngesikhathi kukhona umfundisi uThula Sizwe, i-priority kwawukuthi aka-facilitate indaba ye-peace, but instead kwahlukana kakhulu kunakuqala. Nezinye ke zezinto engama responsibilities ezithinta ukuba khona kwendlunkulu nomsebenzi owenziwayo khona. But then finally, after ke ama arrange ama preparations nomntwana Thulani wezinto that we need to do, because kimi ufike ethi indlulamithi ithe akangibona, senze ama preparations nokuthi kufanele kukhishwe ama invites, he's going to draft ini kulokho kulindelekile ukuthi kwenzeke, ngoba kuqalelwa epage elisha nje yonke into eyenzakalayo. Kuthe maku mangifika kufaka athi bethini umntwana, oh, before ngifike angifonele, I'm sure sengiqedile nomntwana vele ubekhuluma ngami, bethini, ithi mina no, he raised ama concerns endlela ekusebenzeka ngakhona, nanokuthi he's hoping ukuthi njengoba si prepare lokho esikuprepare ishelayo, by that time wonke umuntu uzobe ezazi ukuthi ama responsibilities wakhe aqala lapha agcina, because now he's even confused kwayena umntwana, nabantwana abaningi abagcine bephuma bengazi baphuma kanjani, nokuthi kuze kuthiwa kuvinjwa abantwana physically kaKhangela amankengane ngesikhathi so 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 somcimbi wengonyama. He then aqhubeke ke asho khona ukuthi, oh, hayi, bengazi vele ukuthi uzokhuluma ngami nje, ngiyazi ukuthi ibingami leyo nto, ayikho, bengangifuni phela wonke omunye umuntu, but hayi, mina ngi-right, ngizoqhubeka nezinto engizenzayo, dala ngizilwa lezi zimpi khona. Bese lithe lami mhlambe kuzofanele siphinde sibheke ukuthi ubani obani, njengoba sithi we are going to go for a strategic planning nje, ake siqale sibheke ukuthi obani obani, the support offices of course esiwaziyo ekhona anabo obani, role yabo iqalaphi igcinaphi. Yes, there are things that I'm expected to facilitate, kunezinye ikhulunyiwe indlulamithi nekulindele ukuthi ngizenze, but Uma sizoqalela kwi-page elingekho right, especially because there are things that need some people to have an institutional memory. Mhlambe mawukuthi iNdlulamithi engabathembi bona, but ifamily at the end of the day, if kuwukuthi bikusho ngenhliziyo emhlophe ukuthi akuthelelana amanzi, akuqhutshekwe kusebenze, I'm sure he'll appreciate to see ifamily njengoba egcine ethe ucela kwenzeke. So can we facilitate that? Ikhona kuyi priority. Ngiyakuzwa konke okunye okukhulunywa ngakhona. Can we facilitate that? Because ngenhlahla nje obusho ukuthi abantu ebebonakele eduze kweNdlulamithi nabakade beyonisa nakade bedlale ngayo nabenzani abasekho eduze kweNdlulamithi. Ngenhlahla uthi they were not family. Wayesechaza as if he's got a special relationship nabathile ngaphakathi endlunkulu, so his word is final. He knows ukuthi abamfuni, but akanandaba, kuyaphileka. Then singene kwi-topic yendaba yakaMkhwanazi nokuthi kunama allegations ukuthi iNdlulamithi kushuthi there was money paid, yikho kugcine kunezimo ezinjengalesi egcina ezoqhatha isizwe. Athi hayi, ungazinaki kwalezo zinto, izinto ezikhulunywa abantu nje. Yebo khona, ya, angeke ngize ngingene kuma details, but ba right labo bantu. Okay, what do you mean by that? Because those are serious allegations, and whoever ekhulunywe ukuthi there was a million elifike no nabaka nabaka Mncube ukuze banikwe isikhundla sokuba yiso nakho okuyiso okungaqedile ukuchaza ukuthi kusho ukuthini. Athi ah, ngaba entertain labo bantu la. Ziningi, zidala izinto ezikhulunywa la ekhaya ngezinye izinto nangathi izinto ezingekho. Okay, I'm observing very closely and listening very carefully kuyo yonke into ekhulunywa ngayo. Okay, let's get on to work. Asiqhube nento esiyenzayo, into enye nenye sobuye siyibone. Now ngiwumuntu osebenza naye ke la very close up until the that day lika MEC uRoger, or before that besikade silindele umasipala kaNangoma. Ngaya ngiyocela umeya ne nabo M no MM. Ngakufika officeini la mayor uZondo, wakhuluma naye ukuthi kuza ama stakeholders on Monday, kungayiphutha ukuthi umasipala okuyiwona o-hostile. Yes, this the side laseMashobeni sikhuluma ngoPhongolo, but the other side is uNongoma, okuyiwona ohostile, kuze kufika abantu bokuhamba bengekho ndawo bona, because wonke umuntu ubuyisela izinto in place. Hayi, bajabulela ukuthi hayi, baya invite, bazofika bangavimbeki yini ngakusasa, appointment ithi kusasa. Then afone umeya, afonele u-MM uMnguni same time, efuna ukucheck ipossibility ukuthi kungakwazi yini ukuthi kuvelwe kusasa, especially because they didn't bring i-gift yeNdlulamithi ngesikhathi kuyo kunomcimbi endlunkulu. So sekuyithuba labo because they've been trying for the past 2 weeks through umntwana uSimphiwe, kube ngathi kuyathembisa, but kwagcina kungasalunganga. Then ngihambe ngibashiye, ngishone khona esigodlweni, and okuthi ngafika umntwana Simphiwe sebikile ukuthi owangibuza umeya ukuthi abuyeleni kumntwana uSimphiwe mayelana nendaba ukuthi uzofika, bazofika, excuse me, endlunkulu. Ngithi mina mhlambe kuzosiza ukuthi ake sihambe ngohlelo kuyilona engize ngalo, ngoba angizazi inhlelo zayikade yithina. Athi I know, it's fine, kusho ukuthi sizofika kusasa, ba check isikhathi. Ngithi I'll confirm isikhathi mangifika esigodlweni. Ngifike nangempela, ngibakhulekele ke. Mangikhuleka ngithola ukuthi umntwana Simphiwe sebakhulekele kuqala, wabala nokuthi abantu abasegcekeni sebezokwazi ukuthola ama stipends through EPWP nezinye zezinto abayibalile, so balindelekile ukuthi bazofika ngaleli langa ebesivumelene ngalo, mina ebengazi ukuthi sivumelene ngalo. Ngibafonele nga same day abazofika ngalo, ngithi ngoba kusase kusanezinto ezenziwayo, ngicela besuke after 2 at least kamasipala. Nangempela sibalindele, hayi bazofika, bazofika, hayi begcine bengafikanga kamasipala. Ngakusasa kube nohlelo lo lengilishoyo la MEC. Then ngiqale ngi-approach ama bodyguard eNdlulamithi. Ama la ka i-presidency, se uxolo mntwana, sicela ukwazi ukuthi laba bantu abaphithiza egcekeni, abaphithiza la esigodleni, bawobani, kwenzakalani? Ngithi mina, "Ey, konje wena mfo wakithi, ningabobani?" Bafika bathi, "Hayi, uNdlovu nethimba lakhe abahamba na from presidency." No, ukuthi sizoba nenkinga, no, akubalekile, so kuzofanele bavethwe labantu, kuzovele verify izinto zabo. Ngathi, "Hawu, usho ntshwentshweni, usho abantu abavethwa almost every day." So but i-problem, who's going to vet bona? Ngiyanizwa and I understand ukuthi nizoba ne-concern nge-security, but mina ngi-approachwa yinina, kanti nina angithunyiwe yinina. Ngakungcono kube kuthiwa iNdlulamithi ishilo ukuthi ithini yona, then siqala ukukhuluma kwethu kusukela lapho. But other than that, ngicela ungaphenduli kulokhu enikushoyo. Mina ngizokwenza lokho engikuthunywe kuphela. Hayi, nangempela be-assess abaku-assessayo already, bese beqalile esigodlweni, benza abakwenza engengize ngikuveze because izinto ze-security lezi esikhuluma ngazo. Hayi, iqina nje inkulumo kuphe phakathi. Ngithi mina, mhlambe omunye umuntu oke wazizwa ezinye izinto kukhuluma iNdlulamithi, mhlambe benga-check-a noFako. Kuthiwa, "Ubani uFako?" Sokhuluma noFako ubani? Thina sesina 3 years sikhona la, ngeke kufika abantu befike sebehamba phambili, asibazi bawobani, kade bekuphi sonke lesikhathi? Ewu, naze nabantu besilisa nakhulumisa. Ngenza i-example nje, ngathi nakhulumisa okwomuntu wesifazane osaliwe uma wengane, athi ikuthathaphi indoda ukuthi ishade omunye unkosikazi ikhona ekhona yena. Uyabona abantu abengathi bagade umzila like that. That's the example that I used. Balwe nje okuserious impela. Ngithi mina, "Hey, ake ngiqhubeke nento engiyenzayo." Ngisuke ngihambe ngiye le office. Okay, iNdlulamithi at the time ibisasebhizi nabo ABC. Ngibalinde baphume, baphume babone izipho lezi ezilethelwe ingonyama namaguqa la bafike nawo aba ebebekhonza ngawo. Ngisale ngibuyele ngingene office, ngilandele umshumayeli, umshumayeli khona lapha, obeze ngodaba labantu laba bama-truck, naye akhuluma udaba labo. We've posted it. Akhuluma udaba okunye, kugcine kungazwani. Abuye uMr Faku later, ingonyama isisesigodleni, athi, "Hey mntwana, ngicela siphinde sikhulumise lolu daba, sengifile ukukhuluma la, yabo, selokhu ungenile there are people who are sending messages like nobody else's business. Ufunani lo lapha? Kwenzakalani? And angikwazi ukuyikhulumisa lento because ingonyama eshila ngazi iqalaphi, igcinaphi. Mina ngizokwenza engikutsheliwe, but isiqala ukushoba lento. Can you stop the process yale event ya Monday yama stakeholders, mhlawumbe ukumise nale yokuza kwabantwana, ye process yabantwana?" Ngithi mina, "There are things that you cannot stop. Le yabantwana, yokubonana kweNdlulamithi nabantwana, nokuthi ihambele abazali bayo igodlo abashiwe khona umdlokombane kuzona, ngoba abazali ekugcineni iNdlulamithi, ingonyama, but ukufika kwindlovukazi, usuke ifike kwindlovukazi nabafowabo nodadewabo. Well, khona kuhle lo umuntu abelihlelile khona, ibisike yaya kadla amahlahle ingonyama. Now sihamba sifika la, engizwa sekuthi amaphoyisa, uFaku uyangiphika. Okay, kube nohlelo olufanele lihambe lemtubatuba, bebazi ukuthi ngemtubatuba. Ngihambe ke phambili, mangifika sidibane naba kaMkhwanazi. Masidibana, sihlale nje nenkosi nabafowabo no auntie, nondlunkulu ozala yona inkosi. Masikhuluma, inkosi ikuveza ukuthi ngendlela ephazamiseke ngakhona, abakhona zibaya bezama ukuthi bafike bavinjwa. Ukuvinjwa kwabo kwenza ukuthi izinto ibe worse, not ukuthi bebeqondile ukuthi bafaka ama court papers ngoba bengabuhloniphi ubukhosi njengendlela esibeka ngakuthi ngabe kufana noku-undermine inkantolo yamakhosi yesintu, ukuthi kuze kugcina kuhamba kofakwa nenkantolo. Moreover, mhlambe i-protocol doesn't allow ukuthi kungathiwa bona babophisa ingonyama or bathi ayixolise or ayihoxise amagama ayo. Ake siphinde siyibuyekeze lento ukuthi mhlambe what was the intention yabakhwanazi regarding le nkulumo, so that sizokwazi ulifacilitate ngendlela. Inkosi ke raised indaba yokuthi there are so many things ebengekho happy ngayo, ngoba it sounds and it looks like whoever abathunyelwayo, abasuke bekhona, ingonyama ekhuluma ngathi ingonyama ikwenza ngamabomu, ithi iyabalaya abakhwanazi. Into ebuhlungu ukuthi ngolesithathu kuyakuthelelwana ngayo amanzi, amakhosi efikile, bengikhona, kusho inkosi uNtokozo yabakhwanazi, bengikhona. Or then boom, ngolesihlanu indawo yabakhwanazi isibhekwe umncube. So besifisa ukuthi akumiswe konke okunye khona ngesikhathi kufikswa lezi zinto ezenzakalayo. And into ebuhlungu, ingonyama ithi athi uShamase bekuyiyena inkosi umkhwanazi kwabafowabo ababili, ubaba omncane obaba omncane bobabili, noma ubaba omncane nomfo wabo inkosi bekhona. Indlulamithi batshele emadlebeni ukuthi, ezindlebeni ukuthi umncube abasemancubeni ufike bafike ne million. Bese lithe lami usho ukuthi ndaba ezethu kube kuthiwa indlulamithi ibiyithatha njengemali ye-bribery ukuze kwenze lokho okushoyo, ibiyokusho kube kuqondene nabo yini abakhwanazi ukuthi kufike imiliyoni kuyona. Yathi, in as much as I would love to believe you, ndaba, inkinga yami izinto ey'qhubekayo eshoyo. Bese lithi lami ngiyocela abakhwanazi beyojika kwindlulamithi bengezwa nge-third party, ngoba ziningi izinto engizwile engeke ngize ngikhulume ngazo sengikule ndawo engikuyona, but bekungakuhle ukuthi nizikhulumele siqu, inkosi izikhulumele siqu nendlulamithi. Yebo, siyaya khona embizweni, kodwa mhlambe isiphakamiso esinye besingaba khona ukuthi ey'nkulumeni ezikhona ake kuthiwe siyocela abantu ke kungaqhubeki lutho kunye up until kuhlalwe ingonyama ikwazi ukuhlala nabaka nabasemancubeni nabakhwanazi kulesi sikhathi. Mhlambe lokho kuzokwenza ukuthi kwenza isimo sizinze kuqala, bese kuqhubeka kokunye, because enye i-concern yabakhona sibe ukuthi abakamncube, ngaphandle kokuthi bathi bazibiza ngamakhosi, also baya bathi baya bahambe baclaim izinto, sebeyahlalisa nezigungu nabantu egameni lokuthi bamakhosi kuleya ndawo ekuyona. So yonke leyo nto leyo izosusa esikhulu isibhicongo, nokuthi ke umntwana mayisazobabona bakamncube uzobabona. Why should they we entertain abakamncube khona? Thela umsebenzi kusukuthi fanele uze wonke amacala e-story, but okwamanje mhlawumbe ukuya embizweni ngokulalela, nanokuthi bona bakhona ziqala becelile ukuthi ake balekeleleke, ngoba iy'ndlebe zabo, I mean, bayashayisa noma sebefile beze bafika, kwagcina isimo singabi sihle, kwagcina bethatha iy'nyathelo ezinye. Elami ke lithi mhlambe bekosiza ukuthi kuqale bekhulekele ukubona indlulamithi, moreover baphinde ba ba ba, ba, ba bahoxisa amaphepha abawafakile enkantolo, ngoba awukwazi ukufike uthi ufisa ukuthi likhulunyiswe komkhulu udaba, bese uphinde futhi kuba nama-court papers. Bathi mhlawumbe ukwahoxisa ama-court papers ngeke kusilekelele, iyona nto eyi-backup should siba ne-problem. Phela kusho ukuthi kuyaliwa uma kukhulunywa ngomhlaba wababa omkhulu, fanele siwulwele, siwudefend. And my concern ke kuyo yonke into ngokuyilalela from amasayidini ebivela kuwona bekukuthi kuzoba nezinkulumo ezihamba zithi shuthi indlulamithi iyathengisa ngomhlaba, ngoba igcine ukuthi uyimukela imali engange-million, uma ukuthi kuwela nakwezinye indlebe inkulumo, ngoba inkosi yayisho iqinisekisa ukuthi ikuzwe kundlulamithi qobo, ayikuzwanga ngomunye umuntu, even though bengisamile ekuthenini ukuthi if ukuthi be-understand ukuthi i-bribery, indlulamithi ibingeke ize ixoxele into enjengaleyo, ngoba ibikhuluma ikhululekile futhi ikhuluma indlela akuveza ukuthi bekhuluma ngayo. Now sekuhamba kuze kufika la, then since that time ufaka ubhizi ungisendela ama message, ngigcine ngidecide ukungawabheki. But into ebi concerning more than anything else ukuthi there are things ezigcina zisibhekise ehlathini, because Mhlambe outside into ye institutional memory, because okuningi ubekade kubuza kimi ukuze azi ukuthi uzodlula kanjani kukhona, sokusebenza kanjani, senze njani, use-stuck-e kephi, nanani. Ziningi izinto ey'khulumekile, ezinye engingafanele ngempela ngizikhulume. Ngikhuluma lezi ngoba mhlambe i-harm yakhona ne-damage yakhona is very incane kakhulu, but I have to ukuthi ngidlule through that. Kuhambe kuze kufike-ke la ukuthi ngesikhathi sikhuluma nanendlulamithi ukuthi kubhekwe enkantolo, uveze ubuhlungu anabo ngaleyo nto leyo. Kodwa futhi bese thu uMr Faku, no, abameli have taken ama court documents and they've advised ukuthi indlulamithi ayingakhulumi indawo kuma public space noma anything up until kudlule into ye constitutional court and nama gatherings ingabe nawo nayo yonke into. And also ama court documents abakhwanazi afikile, abazowa challenge. Akhulume kaze akhulume ngezinto zabo Ngonyama Trust Board, ngoba indlulamithi ibibuza ukuthi udaba lakhona lilungiswa kanjani. Athi uMr Faku isihambile indlulamithi, ama incidents ahlukene, insuku ezihlukene zonke lezi engikhuluma ngazo. I'm trying to sum up i-story zami. Athi ku Mr Faku, no, izosihlupha le ndaba yokuthi kuqale kuqalwe ngendlunkulu kuqala. Asiqale sibone ukuthi izinto ezizenzayo ziyangena yini ey'khaleni, ngoba ebahluphile abantwana basendlunkulu. Yikho ngithi ake sisuse yonke enye into, siqalele ku-slate clean. And achaze ukuthi indaba yeNgonyama Trust Board izo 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 kuzodileka kanjani nayo. Well, engeke ngene kuma details because mhlawumbe imbuzi leyo esengagcina laba kufanele babhale exam basifake, basinike inkinga khona. And again akhulumise indaba yokuya e-constitutional court, but what I gathered in between, the more there are things that delays indlulamithi freedom or ukukhuluma noma nokusebenza, there are things that are in place or kunezinto abantu bebefuna ukuthi isettlishe, engathi kungaba ne disorder, because the more kuba ne order, the more kunabantu aba exposed to that space, kunabantu izinto zabe baphunyukayo. You understand? And kwayena siqu Mr Fako, he told me about the entities akawa-registile. Kunezinto akatshela ukuthi zithi zithinta mina, sikwenza kanjani ukuthi zingene ku rightful entity, azonginika ama document azo. Enye yawo ayi-register nayo indlulamithi. And le ndaba yama spousal offices izohlupha because ama spouse ahlukene, ekubalwa ondlunkulu ke, because at the time indlulamithi ikhona, sasikhuluma spousal office, kukhona ondlunkulu mawewe ngaleso sikhathi, futhi kuzofanele kusetshenzwe imisebenzi ethinta bona, ethinta undlunkulu, hayi bona, because undlunkulu nondlunkulu nokwakhe. Kunezinto that I felt ukuthi no, we need to go back to the drawing board. There are things ekudinga ukuthi siphinde sibuke ngelinye iso. Kunezinto ekuzofanele the likes of Mr Faku kufanele kuhlalwe phansi, likhulunyiswe udaba lakhona, because they it sounded like there are people who are behind the behavior, who are behind ukuqinisekisa ukuthi there's no order, akuhlangani and kubhacwa ngesihlalo nomhlambe nokungaboni ngasolinye kwesihlalo nokuya enkantolo and what not. And into ibithi uma ukuthi mntwana bebefolose ngawe, bonke abe abombango wesihlalo, no, batshele phela ukuthi se ayisahambi lenqola iye phambili kulento ebekade kufanele ngabe yenziwa khona. So okwenza ukuthi i-case ethinta uzonda amagwala ne-case ethinta bomntwana umbonisi, because they were told ukuthi even abameli abasiza nabo umntwana umbonisi, abameli abafika nami, abameli bami. So lokho nje kukodwa, can we fix those things? But okungenza ukuthi ngize ngigcine ngikhuluma indlela engikhuluma ngakhona, ngibone sizoba ne challenge. Yebo, bacelile nobo umntwana uThulani ukuthi sicela ukuthi ulifacilitate lo daba lokuthi siyalikhulumisa lolu daba, siyahlala. There's a platform ekuyona because Indlulamithi isuke ihleli izwa ngabantu okufanele kwenzeke, okuyibona abahlangana nalabo bantu. Whereas it's like the office is new altogether, akekho nono one institutional memory kwakhona ukuthi kwakuyini reason yokuthi kube sengathi uPremier uyanqaba nemali Indlulamithi kufanele ihambe iye eDubai, yet incwadi ifike manje ntambama, Indlulamithi kwakufanele ihambe nga same day ntambama. So it's like there are things eziyi sabotage ngamabomu between the entities, bese kuba nabantu ababasondeza bona ngokwabo, like abo Sasol bafuna ukukhuluma ilanguage abayikhulumayo. Like it's like there's i language ye business ekhona ngaphakathi compromising even kwayona Indlulamithi ngenxa ye interest epersonal, nabantu abagcine beyisurroundiwe bakhulume ngokuthi omotha bona babazi nje bene interest yabo ne business, bengabazeli okunye, futhi bewosomathuba kuzona, including kwayena uMr Faku okhona okhuluma lolu daba. But they are hoping ukuthi ngizokwazi ukulifacilitate udaba, kukhulumiseke, lisebenze ngendlela ekufanele sisebenziseke ngakhona. But bakhuluma ke nangeyimali eyifikela kwezandla, eyifikela kuzona, bese Indlulamithi idrive uyiswa la iyiswa khona ngenhloso yokuthi babenefite, and indlunkulu must be away from everything. So nginomsebenzi, uyangisinda, ngiyacabanga ukuthi ungisinda ngisho ngikhuluma, njengoba ngikhuluma nginomsebenzi ke onginika i-challenge ngale ndlela ukuthi he was saying they are decampaigning him, but by the look of things he has been decampaigning indlunkulu. And athi ke ngiyazi ke, ngizwile ukuthi awuna reverse, ushona phambili, uzoyenza lento ekufanele uyenze. Like, so it was like he's trying to recruit me for his own space, ngidlalela i-team yakhe, because yena usase useyedwa manje ngenxa yezinto yezinye izimo egcine zenzeka endlunkulu. But ngithi angikukhulume lokhu ngoba kushuthi umuntu uzolokhu esebenza kanzima, esebenzele ebuyele emuva. Mhlawumbe ngesinye isikhathi ngiyokhuluma, ngiqale ngibuyele emuva ukuthi yonke lento ye-process yomsindo wesihlalo and the procedures and everything, mhlawumbe abantu bazokhumbula ukuthi ngiqala ukukhuluma bengakhangela setting up i-office lakakhangela, uma ngabe nje kusanda ukukhulunywa indaba yesihlalo, kusukwa ekhothameni kwengonyama naku emaweleni abekade nemsindo kuhlala ubuhlalo obukhosi. Ngiyakhumbula elinye ilanga ngicishe ngiboshwa ka kakhetha amaphoyisa, the very same maphoyisa this time agcine esekuthiwa kwawona ke asehlehliswe i-presidency. But ngibalula ngamabomu lezi zinto, angingenile kuma details azo, but ngithi angiyi-highlight nje, ngithi xhinti kuzona so that everyone will sebenza umqondo wakhe around the space nezinto umuntu abhekene nazo, ukuze sazi ukuthi how do we move sisuka la sisuka khona, nokuthi indlunkulu the more iqhela, it's the more bayophaphama elinye ilanga kungasekho lutho. Ngiyazi ukuthi izinto engiyimentionile abaqondene nazo, they understand ukuthi zisho ukuthini, but this is of a great concern kuyo yonke into esingabe sikhulumisa, nento esingabe sikhuluma ngayo. Angithokoze kwabesile, mhlawumbe ngizoqhubeka ngesinye isikhathi, sengilikhulumisa ngenye indlela lolu daba. Ngiyathokoza. Bye. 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 I-office enginikwa ingonyama. Bye. Awu, ingonyama ithi angihlale lapha esitulweni ngoba mina ngihlala phansi. Yilo leli umntwana umfakele i-aircon. Bye. Besakhuluma nengonyama ndaba ezithi ukuthi sizofaka amasilingi ngoba cishe indaba yasuke izwakale next door, uzothi usahleba la efonini sokuzwela, so sofaka nje amasilingi nje kahle. Phela ngoba usho ukuthi umntwana uzophatha i-public relations. Bye. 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 Yeah. Bye. Siyathokoza. Uyadila kadila nama-public. Bye. Lahlulayo. Ngine responsibility. Bye. Sangonyama. Bye. Hayi, sengiphewa umsebenzi, baye. Ngiyathokoza. Oh, ngiyathokoza. Cela ukusale sengithinteke esandla ezekhanda ngalelo lenkosi uyibusi. Ngeke kulunge ekhanda, kungcono isandla maqeda. Baye. Baye. Ngiyathokoza. Ngiyathokoza, baye. Baye. Ozakwabo-ke abanye basemasosheni, iNgonyama yabafaka nge-one to one, batrayina base beya kwi-aviation. Kusho ukuthi iNgonyama uma isiphume iphuma ngaphandle kwe-country nje, ihamba nabo, ibona u-president uyasebenzisa bona kuqala, bese laba bahlobo kusukela lapha abagqoka ikephe ey'bovu nezimnyama, ilaba basemayini abama-truck eNgonyama la afikile, abafike baze kwiNgonyama baye. Ngithokoze kakhulu, ngithokoze kakhulu, Mageba. Baye. Nabesilo, ngithokoze kakhulu. Okuyisibusiso nje esikhulu ukuqhubekisa nokuhamba nomsebenzi oqalwe isilo esidala. Baye. Ngoba negama liyasho ukuthi ningayisusi iy'khonkwane ey'suswe ngoba Baye. ziyizibusiso kini. Okuyinto ebengithe kumele ukuthi siqhubeke nayo ngoba sinenkinga esifundeni, ngoba nibona nje ngathi kunenkinga emnyangweni wamaphoyisa. Nizwa kuthiwa umnyango lo owawubheke ukubulawa kwamakhosi, ngoba iyona nto ebesinenkinga nayo kulesi sifundo, ukubulawa kwamakhosi nokuxabana kwey'nduna. Sigcine sekufike ekutheni isifunda kungabi indawo ephephile. Ngalokho kwase kubonakala isidingo ukuthi kumele ukuthi kube kwakheke umbutho ungasashiwo uzokwazi ukuthi ubambise imibutho ekhona, imibutho yezwe, njengombutho wamaphoyisa umbutho wamasosha. Kutholakala iy'ngane emphakathini nabantu bomphakathi abayimisele ukuthi bayakwazi ukuthi beyongena embuthweni, kodwa sasituse kakhulu ukuthi kube ziy'ngane ey'phuma kwa-matric zikwazi ukuthi ziyongena kulo mbutho mhlawumbe iminyaka emibili. Emva kwalokho uma zingene kulo mbutho ziyothola umfundazo wokuthi ziqhubeke ngey'fundo zazo eyunivesithi, uma ukuthi kodwa zingene kulo mbutho. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi kuseyizinhlelo lezo okusazoqhutshekwa nazo, ngoba siyafisa ukuthi ungabi umbutho nje wokuthi ungokuvikela, sifisa ukuthi ube umbutho la iy'mpilo zabantu ziyakwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili, bafunde ama-skills khona laphana kwi-training abayokwazi ukuthi umuntu impilo yakhe yonke akwazi ukuthi aphile ngale nto, ungasho ukuthi uphila ngokuphatha isagile nemvubu nenduku nesibhamu. Hlangaleso. Iyahleka inkanyamba. Okwami mina awanginashoyisi, lokhu ngiphatha yona imvubu lena nenduku, kuyimpilo okumele ngikwenze. Cha, kodwa nje nina besilo uhlelo lwenu, ngithokoza kakhulu umntwana ukuthi olusukumele lolu hlelo, ngoba akekho okade esaqhubeka nayo, but nathi uhlelo lusasekhona, lumile, okumele ukuthi uma ukuthi lusasekhona akuqhutshekwe nalo, lukhule, ngoba kukhona la kumele ukuthi siqale khona. Khona ukuthi ngibusisile kumntwana ukuthi cha, Amageba, asiqhubeke, noma ngingalwazi kahle, ngoba ngisebenza ngisebenzile kakhulu mina noMdlokombane ey'ntweni ey'ningi, kodwa ayi, kulolu hlelo kangingenanga kakhulu. Ube ngithuma nje emakhosini isikhathi esiningi uMdlokombane nakubahlobo bakhe, ney'ndawo-ke ey'ngamazwe angaphandle naphesheya kanjalo kanjalo. Yingakho ukuhlala kwami esihlalweni ngithe ngifuna ukuthi ngakhele isizwe sakwaZulu ubuhlobo obuhle ngaphandle, ngoba nibonile-ke ngilokhu ngihambe ngihamba amazwe aphesheya kanjalo kanjalo, ngoba ngiyoqinisa ubudlelwane ukuze sikwazi, ngoba asikwazi ukuphila, asiphili sodwa kulo mhlaba, siphila nezinye izizwe ey'kholelwayo esizweni sikaZulu ukuthi uma singenza ubudlelwane nobuvumelwano nesizwe sikaZulu, singakwazi ukuthi kube khona ukuphilisana. Lokho ningabesilo kuzonikeza nje udoloqina ukuthi uhlelo lwenu luzoqhubeka ngaphansi komntwana, nangaphansi kwe-ofisi leNgonyama elikhona la ekhaya, ngoba abaningi bayakwazi ukuthi kwakuyindawo le ukuthi iNgonyama ikwazi ukuthi kuheheke umphakathi wala, kodwa sesiyiphendule yaba ngama-ofisi ngoba esihlalo. Bayede Hlangalezo. Indlu iyalimala kanti yaba isipho. Ngoba nibona-ke engathi iyaphila yonke into izokwenzelwa la. Bayede. Ngiyajabula kakhulu nomntwana esimtholele indawo yakhe khona lapha ekhaya yokusebenza. Bayede. Ngoba isigodlo saseMashobeni nina besilo sekuyi-central point i-national point yesizwe sikaZulu. Konke kuzokwenza kuningi okusazokwenzeka kulesi sigodlo. Kusazokwakhiwa iy'bhedlela, kusazokwakhiwa amaklinikhi, kusazokwakhiwa amalebhu. Abantu lokhu befika nje ngoba sabuka ukuthi uMdlokombane ufike wakha la kulo mphakathi kwakhiwa isigodlo sakwaKhane, ngoba sasibuka ukuthi lo mphakathi uthi uma ubheka izwe lonke lakwaZulu iwona mphakathi ontula kakhulu nofuthi owawunganakiwe. Manje ukhumbula kahle nje ngiyababona abaningi engikhule nabo. Bayede Hlangalezo. Iy'ndawo ey'ningi uthole itiyela, thina silithola manje itiyela thina. Bekuhanjwa lapha ematsheni la. Manje uyabona ukuthi akusizanga uMdlokombane wafika wasakha kwaba yilo 40 years. Kwaba khona umehluko omncane. Bayede. Ngabona ukuthi awu lokho bekuzama ukwenziwa ubaba kulo mphakathi lo ontulayo. Ayi angiphinde nami ngakhe khona la kulo mphakathi. Bayede. Ukuze kuqhubeke ngoba umehluko siwubone kancane. Kwaba khona-ke iy'nkinga-ke ngiyabonga mphakathi waseMpakamo ukuthi ningamukela. Ngeke siye emlandweni wenu nesilo esidala kodwa ngiyabonga nje ukuthi ningamukele, ngizobambisana nani ngoba kuningi lesi sigodlo saseMashobeni sekuyisona themba leni lokugcina. Bayede. Kufanele ukuthi silisebenzise. Bayakhala abantu bakwaNongoma ukuthi awu isilo singesakwaNongoma, thatha into yethu ihlala nkosi siyolibeka oPhongolo. Cha, umuzwa wodwa ligceke lohluka. Bayede. Bayede. Ngalokho kuyivele sibambisene nomasipala wasoPhongolo lapha ekhaya. Idingo kusekhaya la, ngifuna ukunazisa lokho. Ningabulawa indlala, nize lapha ekhaya uthola ukudla. Khona iy'nkinga nize lapha ekhaya. KwaseKwaNongoma. Ngiyathokoza nabesizwe. Ngithokoza kakhulu amakhosi. Bangiyibona manje inkosi khona sisizwe. Ngithokoze kakhulu. Umhlangano nenkosi manje. Ngiyathokoza. Khona